sompaka kwase kwasa ngalele kusile sompaka kwase kwasa ngalele kusile sompaka kwase kwasa. Okay bafethu. Siyabingelela ke ku Solomon TV, sibingelela kubabukeli bonke ba Solomon TV. Sibingelela emagumbini amanomhlaba. Silapha ke nosilwane samanzi namhlanje simlandele eThekwini. Hayi uyabona Sijaba, ngiyambona udidekile igolile imdidile. Awufunza ngemikhuba yakhe yaseThekwini la. Mfethu kudlala. Ngeke azalunge la. Okay. Singenileke namhlanje lapha sizothinta indaba yezinombolo. Ngezwe ngangafonelwa abanye abantu omunye ubhuti nje wathi ungwaseMaritzburg ethi baphupha izinombolo abo 11 12 wabo banibani izinombolo. Uyazi ukuthi mina ngaze ngiyithinte nje ngijule eqala bese sibuya ke sizoyifaka ezithunyweni ihambe nomoya. Siqale siyijulele eqala. Sinesandla esine minwe emingaki emhlanu okusho ukuthi le minwe uyugweje uma siya ekulinganiseni inamba. Kodwa manje mawuthi uyabuka uma iminwe imine amagumba amanomhlaba azalwa yilo ngoba ukwazi ukwenza yonke into engekho okusho ukuthi nangu umqali wesibongo noma umqali wewani lokhuzana onguyena mnini impilo noma umnini moya yilo ngoba bengaka nje laba bangaka ngalo. Mawungasusa lapho ungasusa lo bayafa lapho okwazi ukusebenza uthi usebenza uthi yona into ekwazi ukuthi ikusebenzele. Okay ke akwesibuye ke siyabuya sino 1 sino 2 sino 3 sino 4 sino 5 bese sithi kuzoba abanikazi bani bezibongo noma besibongo noma abantu abanamagama noma abantu abanesabelo. Sikhuluma ngani ngesithunywa sezinombolo abantu abanesabelo lapha ekhaya. Yilo unesabelo usemsamo lo. Yilo usegcikeni lo. Yilo umnikazi wekhaya. Umqali wesibongo lo. Ngithi uyabona? Oqala ikhohlwa. Wesibili ikhohlwa. Wesithathu ikhohlwa. Wesikhombisa ikhohlwa. Wesishaka lolunye ikhohlwa. Angithi uyangizwa? Uma ngiyibeka kanje mina ngithi mina kunoqala kube khona ikhohlwa okusho ukuthi uma ku2 kubalance kungapha nangapha. Kodwa uma kunje ukodwa. Uma ku3 akubalance futhi lokho. Uma ku5 akubalance kodwa uma ku4 kunjani kubalance okusho ukuthi zithunywa lezi amakhohlwa ngesintu zithunywa lezi okusho ukuthi logweje hayi laba bahambisa ababalance ama even numbers. Okay. Yeah ama even numbers ila esithi amakhohlwa thina awesiwabiza ngani nge2 bese kuthi ama odd numbers ilaba esibabiza ngani ngethonga noma ngedlozi abanikazi bani besibongo bomsamo begceke. Angani noma nithola kahle. Okay. Yeah. So u5 umqalo wesibongo sakho lesi. Yebo. U4 amagumba mani omhlaba. So amagumba mani umhlaba that is isithunywa ngoba isithunywa sikhuluma ngezwe lonke hayi ngomsamo wakho kuphela. Yebo. Bese kuyabuya kuza la. Kubuya kuza la u3 indiki nendawo enona. Abomzimba la. Umama ubaba zithunywa kubalance lokho okukhona ngapha khona ngapha. Kubithongo. Nethongo noma la. Hayi ishiye lokho indiki indawo inona. Sure. Angithi uyabona ukuthi kushiyane la. Kodwa once kwa-3 ngapha sekuzithunywa lezi. Okay. Even numbers. Yebo. U6 angithi lo. U6 lo.
Alright, mkhulu. So masithi isithunywa kuleni case sithi isithunywa into engahlangene nomsamo kodwa ewumoya wakho. Yebo, kodwa angithi phela akwazi ukuthi lo moya uphile emoyeni nje. Okay. Fanele ukuthi uphile kuwena. Okusho ukuthi okukhona ngapha kukhona kuphi? Nako. Ngifuna lapho nje mina ukuthi umoya ungena yonke indawo. Masithi ithunywa ingena yonke indawo. Phela ngithi manje siyahlukanisa sithi ulendoza ama even numbers yithunywa. Ama odd numbers umsamo nedlozi singasho ukuthi ithonga noma idlozi. Yeah. Singasho ukuthi ithonga. So that's why ngisho ngale ndlela ngithi masithi ithunywa sikhuluma ngomoya okuwena okwembathile kodwa onje njani ongadependi kumsamo. Yebo. Okay ke siyabuya siza la. Uyazi kunabantu abathi kuvuka amakhehla akuleli ikhaya. Okay. Uwe lo uyokwakha ikhaya wena wakhele ba ubaba wakho. Uyokwakha ikhaya wena wakhele bani? Ubaba wakho. Okusho ukuthi ubaba wakho wakhe ikhaya yakhela ba? Ubaba wakhe. Okusho ukuthi ubaba wakho wakhe ikhaya yakhela ba? Ubaba wakhe. Okay ke. Siyabuya ke manje. Siza la. Abantu abanesabelo la. Lo uhamba nalo. Lo ahambe nalo. Abanikazi bomsamo la. Lo uhamba nalo. Okusho ukuthi ingane yakho uyubaba wakho. Inkosana umkhulu. Yebo. Umkhulu lo. Ubaba lo. Ubaba akabalo. Kodwa ukwazi ukufika kulo ungadlulanga lo. Kodwa amacala kalo wena ukwazi ukumenzela izinto. Wenzela uyokwenzelwa izingane zakho. That's why wakho umuzi wakhe. Yebo, wakho umuzi wakhe wena ngoba uzohlala lo. Wena uyilo. Mkhulu ngithi uthe kuqala wena uzowakhela ubaba wakho umuzi. Yebo. Isatho lokho ukuthi vele amandla akho ubaba wakho uyoyithola einganeni zakhe. Aphelela yebo ayaphelela phela amandla kababa. Into eyenza ukuthi kuthiwa wena wakho umuzi kalo ingoba lo ewuwe wayakhela izingane zakhe. Kodwa wakho umuzi kababa. Kababa wakhe. Angani noma nemthola mhlambe izodida. Kodwa nje yona lo uhamba nalo. Lo uhamba nalo. Lo yilo. Ubaba ingane umkhulu ukuzoba umkhulu kamkhulu. OkuNkulunkulu walala ekhaya umqali wani wesibongo. Okusho ukuthi laba bantu laba ibona abasekeleni ithonga nedlozi. Labo bantu laba ibona labo kumele sibize bona sithi la ekhaya kukwabani. Okay. Kukwalo. Igama lalo makucijibi isibongo sala ekhaya ucijibi. Mkhulu ngiyakuzwa enye into eyibongo manje. Hayi sizoyithinta. So kahle sizofuna ukuthi siyicacise kuqala ukuze ikwazi ukuthi masifike ezibongweni ingabadida abantu ngoba mayisifike ezibongweni abantu bazodideka ukuthi uthini manje lo muntu. Sisenza nayo nje. Buza mbo. U1, U2, U3, U4, U5. Uwena, ubaba wakho, umkhulu wakho, ukhokho, umkhulu kamkhulu. OkuNkulunkulu waleli ikhaya. Ngoba wena nangumkhulu wakho. Yebo. Lo nangumkhulu wakho. Hayi. Wena nangumkhulu wakho. Umkhulu kalo wilo. Yilo. Okusho ukuthi umkhulu lo kabani? Kamkhulu. Number 5. Lona uNkulunkulu yena umnikazi waleli ikhaya uyena umnikazi wesibongo sala. Why uhlanganisa uNkulunkulu nomkhulu kamkhulu? Is it the same word noma kwenzakalani? Yebo, igama elilodwa. Angithi lo ungumkhulu kalo. Uba lo kuwe umkhulu. Okusho ukuthi lona mkhulu kubani? Mkhulu kumkhulu lo. Yeah. Okay. Iyona nzala abantu phela leni iyona umnikazi wesibongo. Iyona nzala abantu lena uzala bonke laba baphuma uphi? Kulo. Qedile. All right. Uyena umnikazi wani? Wesibongo. uNkulunkulu. So uNkulunkulu came from the word umkhulu kamkhulu. Yilo nomkhulu kunomkhulu wakho. Angithi wena wazi ukuthi umkhulu wakho uyena la ekhaya. Kunoma nje yena usiyaqhamuka kuba mkhulu bani? Umkhulu wami. Shuthi lo muntu uNkulunkulu waleli ikhaya. Angithi uyayibona?
Ya sibuya lapha ke manje sifuna ukuthi siyithinte singathi siyajula singajuli. Angithi abantu bathi hey sesiyajula manje ujula into ngeke. uwazela lapha ukujula. Asisuka. Uwazela lapha ukujula ngoba ukujula kujula emanzini kujula phansi komhlaba. Okay siyabuya siza la. Kunento ke efika idide. Kunento efika idide abantu. Uma sithi sesiyojula nathi angithi sihlele sizobejula. Bayajula abantu. Uzela ingane ezinhlanu wena. Njengoba uzela ingane ezinhlanu. Abantu bala ekhaya abayokwakha umuzi la ekhaya abayokwakha umuzi kayise bangaki. 1 2 3 ibona abantu abaningazi bomuzi. Laba abanazi isabela bayakha imizi la. Umkhulu lokhokho. Hayi abayakha imizi la. Laba phela bayazilawula balawula umoya la. Uma ngisho kanjalo abanasi isabelo kuleli ekhaya. Bangamakhohlo bakhohliwe. Abantu ababalekile la ekhaya ubani? Yilo nalo. Uma kungekho lo lona uyakwazi ukwenza izinto. Uma kungekho lo sengikhuluma ngeingane ezalwa umuntu. Uzalwa nje amadodana amangaka? 5. Amahlanu. Amadodana amahlanu. Amadoda nobhuti. Yebo, amadodana. Kulabo bhuti laba oqala uzokwazi ukwakha isibongo. Uyophuma phela. Owesithathu akwazi ukwakha isibongo. Yebo. Nowesihlanu akwazi ukwakha isibongo. Yebo. Kodwa unumber 2 nonumber 4 abasakha isibongo. Labo izinhlanhla zabo ziyayizela. Labo ziyayifikela ihamba nani nezithuni. Shaba yizwa lento. Ngizomela kahle ngibele. Awuyesu. Ushuthi kakhulu number 1 angeke khona kanti ukuthi kube nezithunywa. Sambe naye. Ngeke. Zingafinyeleli lo wesi2. Umsamo phela lo. Umsamo lo. Thumbu. Igceke leli. Bese kuba ikhaya isibongo. Seqalile kumazibo. Hey madoda nitithwa yini la? Yini entithayo? Buza ngobhuti. Lalela siyakuzwa ile 5. Yebo. Buza kanjani ukuthi number 2 no number 4 bangafani no 1 no 3 no 5. Laba phela baqhantele ukuthi phela sizoyithinta ivele lokuzaleni obana ngoba lento ijulile ibenza abantu ba confuse bangakhona ukuthi kwenzakalani. Laba ibona abavusa amakhaya ngoba kuvuka amakhehla la ekhaya. 1 no 3 no 5. Yebo. Laba bambethwe zithunyo kusho ukuthi bahamba nokwasekhakoni. Abayithinta into zegazi. Kodwa bezelwe kahle. Bazelwe kahle khona la ekhaya. Ngaphansi komshado. Yebo bangamakhohlwa. Bayakwazi ukuphuma la ekhaya futhi kungenzeki lutho. Bahambe nje aganwe le azakhele ngendlela azakhela ngayo noma engaka kuphi kodwa yena ungabikho inkinga. Awona lo mphikisa amazibuko. Nami ngiyamvumela ngiyamphikisa ayikho ke le. Hayi sima nabo vele. Okay, manima nabo ikuphi lapho engezwe khona. Mina ngifuna unibuze ukuze ngizokhona ukuthi ngimchazele ukuthi usele kuphi lokho othi uyakuphikisa. Bese uzombekela kokwakho nawe othi wena uyabona ngoba izandla zimi kanje. Awuqala isishaba. Angenza senze kanje mazibuko. Yebo. Asitho uqala ukuba intombazana. Bese uthu kuba umfana. Yebo. Bese lo wesithathu kube intombazana futhi bese lo wesi4 kuba umfana. Kuba umfana. Angithi ke mayisinjalo uma kuyikuthi intombazana le yelekwa yilo. Ay, angithi ngifuna ukuthi uyizwa lento. Angithi uma kuyintombazana le mafungasi. Umafungasi. Inkosazana lekhaya yelekwa yilo. So yena uqala. Akakwazi phela ukukhanda umuzi lo. Ngiyakuzwa yikho ngibuza ukuthi yebo bakube kuzoba number 2. Ulekwe yilo. Uyena umthathela izinto. Bese sibuya siza la. Uyini lo? Uyintombazana. Intombazana futhi le yelekwa yilo. Okusho ukuthi izinto ezikalo ziyothathwa yilo. Uma lona egana nje eqala izinto zakhe ivuleka. Ziyothathwa yilo. Okusho ukuthi ubani oseyokhanda ekhaya ke la. Number 2. Qedilene. Uqedilene. Phela laba sebephenduka emazithunywa lapha ngoba besifazane. Abakwazi ukubamba umsamo. Okay. Nakho akho ntombazana manje. Zinsizwa zodwa. Zinsizwa zodwa. Zinsizwa zodwa. Zinsizwa zodwa.
So into esiyigadayo la okay ikabili lento kungaba khona amadoda nawo 5 umuntu oyi1 kungaba khona amadoda nawo 5 abantu abaningi lesikhala ngalo kumama oyedwa uyazi ukuthi nina nilahleke iphi nini nilahleke ngalesikhathi kuchazwa amakhehla la ekhaya ukulandelana kwabo nilahleke lapho nini yilapho nilahleke khona ngoba ngididekile nje ngoba ihlanganaphi obhuti namakhehla ahlangana impela ngithi yiba bavusa amabezalwa bavusa amakhehla yiyo lento eyenza ukuthi ngiqale ngichaze ukuthi ngithi uwe uhamba nomkhulu umkhulu hamba nomkhulu kamkhulu okusho ukuthi abantu abaningi balesi sibongo oba 1 2 3 kwalesi sibongo yebo 1 2 3 laba baze ngephutha kusho hayi abezanga ngephutha uyabona laba bavusa izindlu kunabantu abahambe bengaganiwe la ekhaya kunabantu abahamba izindlu zabo ingavusiwe kunamakhehla la ekhaya ashone engenabo abafazi laba benzani bavusa izindlu so singasho ingakho ngithi ithembu uzikhamuka la yebo zikhamba la ithembu uyabona ngoba lo muntu akanalo ikhaya eliqondileyo uyabona mina ngifuna ukuchazela ukuthi laba bengakha noma kuphi ngoba angaba nemizi ngisho emithathu lo ngenxa ukuthi uzovusa izindlu umuntu ohambe empohlo la ekhaya engaganwanga umkhulu wakhe sekufanele ukuthi amenze njani amele phela ngoba laba bembathwa amakhehla asuke enza izinto ezingalokhuzananga la ekhaya ingakho uma bewalungisele kahle lamakhehla la bebe nenhlanhla enye bengacikiziswa izinto zomsamo kusho ukuthi yonke lento ikhozwa yilezi izinamba izinombolo ingakho umuntu enezandla enemino 5 nje ngoba lento itshena ngokusobala ukuthi laba bangamakhohlwa laba bavusa abantu abafayo bengazenzeliwe izinto abantu abakhanda ikhaya 1 2 3 ingakho ngithi mina nilahlekela ama ngithi mina abaningazi bekhaya uwe umkhulu kamkhulu okuNkulunkulu waleli ekhaya ilabo abantu laba abavusa ikhaya ke laba abakuthiwa baphume ekhaya angithi umagcina nje lo uvusa ukhokho lo yilo wasathu lo uvusa ba umkhulu la ekhaya lona umsamo ayikho into engenzeka ngaphandle kwakhe umsamo lo uyena ovusa umuzi kababa kababa wakhe aqedile mfuna ukuthi iqonde okay yilo bazalwa umuntu oyi1 bazalwa umuntu sikhuluma umuntu abazalwa umuntu oyi1 la now nazi izindlu nesithembu nanga amadoda nawo 5 isithini ke lapha noma sibheka ulendoze isithembu uyabona ke isithembu ingakho isithembu sidlelana uthiwa abafazi bayadlelana noma lezi izingane ziyadlelana ubone umfazi wagana ubaba wakho kodwa manje noma wagana umkhulu wakho kodwa manje wazala amantombazane kuphela bese kuthiwa kuthathwa lezi izingane ezingamakhohlo akwazi ukuthathwa lezi abanikazi bekhaya laba niyayibulala lendlu nina manithatha lapha nithi abavusa imizi yolokhuzana manithatha nje laba engibaba lawo laba 1 2 3 niyayibulala le mizi niyayibulala lo muzi walo baba ufile umuzi wababa like ufile uma nje nizothatha laba niyayibulala into laba bamelele ukuthi makwenzeka iphutha bapheshana bakhona ukulungisa baphesha amaphutha lapha kwenzeka ukuthi number 1 kube uyo othatha lo msebenzi ukuthi alungise le msebenzi le emoshakele anaso isikhathi mhlambe kungenzeka uma ukuthi uzalwe namantombazana onke mhlambe izingane eziwu5 nje uye yedwa ini umfana noma uye yedwa umagcina ini umfana noma engavela phakathi nendawo ukuthi ukuphi inamba yena kodwa uvela phakathi nendawo kodwa into eyaye yenzeke ethongeni ukuthi ithonga livele limnika abafazi abaningi lo ngoba lisuke lifuna ukuthi akwazi ukuzala lezi izingane ezizovusa lamakhehla angavukanga la ekhaya siyayibona ulahlekile kumnguni bayi ulahlekile uduke kokugcina umnguni
buya lapho lele khona baba. Siyayibona inamba ezincane u1 i1 2 3 4 5. 100 is thing ngawo. Hayi ngingangitshela 100 ukanti inamba igcina ku9. Ngithi Uyaphi 100? No one umuntu inamba izigcina ku9. Kanti yini obona eyenza ukuthi ingane ihlala u9 months ku esibelethweni. wayehlala u10. Hayi baba buya. Buya ke lapho. Ihlala inyanga ezishaka lolu. Ihlala bani u9 months okusho ukuthi inamba igcina kubani. Okusuke sekungale kwa9 sekuyaphinda. Sekuyabuya. Sekubaba nomama nethongo. 3 numbers. Ngale ngemva kwabani? Ngemva kwa9. Kuno 11, kuno 10 nobani? No 11 nobani? No 12 noma 0. Okusho ukuthi sekubuya ababe kade benjani? Bekhona bephila. Sekubuya kade bephila. Siyafika lapha zithunywa ziu9. Zithunywa lezi ziu9. Zithunywa ziu9 ukuzalwa komuntu. Uma ezalwa lo muntu uyakhulu uyafika la. Ziyashintsha izinto. Mangoba intombazana uyathomba. Owesilisa ingakho ezothomba kubani? U12 ngoba kusuke sekubuyana umuntu owayekade ekhona. Umqali nomgcini. 1 wesibongo. Yeah, umqali nomgcini isibongo u12 lo. Futhi umkhulu kamkhulu bese kuba nawo kungakho wena kuthiwa uNkulunkulu ngoba uphilela lo yakhokho okuNkulunkulu. Ingakho kuthiwa mawuzela ingane nje uzela ubaba wakho. Uzela umkhulu wala ekhaya. Uzela umuntu abazokwazi ukuvusa leli ekhaya ngoba wena wavusa ngaba wakhe kababa wakhe ekhaya. Ingakho lo ukugcina angavumelekanga noma lo uyawugcina angavumelanga ukuthi aphume ekhaya. Akakwazi ukuphuma phela. Kumele loya wesibongo. Kumele loya wesibongo umnikazi wesibongo. Angini uyabona masithe sithi uwe sithi umkhulu bese sizodwa umkhulu womkhulu. Okusho ukuthi lona lo into eyodwa. Ilona lo into eyodwa, lona lo into eyodwa. Laba sebengamasekela nje ukuthi uma kwakhona amakhehla la ekhaya ahamba kabi bayinhlanhla labo. Yebo. Mama ziwasibuye la. Asithi unumber 3 uyaphuma. Ekhaya laba bangakaphumi, lo wangakaphumi. Ngabe kusekhona iphutha makunjalo. Mana ke sichaba. Vele laba bayaphuma ekhaya. Mabezelwe nje indoda beyu5 kanje 1 2 bayaphuma ekhaya umuntu ongaphumi nami laba bayokwakha izindlu zabafowabo kamkhulu yebo laba bayokwakha izindlu zabafowabo abantu kamkhulu ngoba lo umkhulu wakhe nami ukushuthi uyilo ima asekho umuntu uthi lo ugcina akaphuma ekhaya. hayi uyapi kanti igama lithi igcina lisho ukuthini Lesibona. Uzumbuzo wami uthini? Eh. Asithi uyaphuma. Uphuma lo? Uhamba nomuzi phela. Uhamba nomuzi wonke phela. Inkinga. Lona? Hayi ngeke akwazi ukuphuma uzohamba nomuzi wonke lo. Into yenza ukuthi aphume lona lo. Ufike ubaba azala amadodana awu5. Mayewazelela amadodana awu5. Mayeza kulo akhule lo. Agano la ekhaya. Usenomfazi la ekhaya. Phela sekufanele ukuthi manje ashayele umfazi wakhe ini umthetho. Uzowusha kanjani umthetho eingane? Usengaphansi komthetho naye bese yenza asha umthetho uzowusha emzini kababa. Umela ndisigceke. Yebo umela ndisigceke uyo wakhe umuzi kabani? Kababa wakhe. Uyo wakhe umuzi kababa wakhe. Uma iqala nje uzowushaya kuphi umthetho ingane uzoyidisciplina kanjani umfazi uzomshayela umuphi umthetho kusekhona ubaba wakhe. Okay. Ngoba ngathi inkinga ke lento. So leli gama landlalifa ubani odlilifa ke la? Ondlala if ubani uzokwazi angithi uthe u1 u2 no3 lo ahamba ukugcina fine uyena umnikazi wefa phela lo. Nangoba kushuthi namaZulu kodwa mana
Kodwa indlalifa ithathwa ngani ngenhliziyo ephilayo kuye. Ngoba ifa uyazi ukuthi ifa lisithutha ngento eyodwa. Ngoba ifa lihamba nomoya. Ifa lewumoya. Ifa. Ngoba ithonga uma lizondlala ifa ithonga. Hayi ubaba wala ekhaya. Ngoba ubaba wala ekhaya uzolinika lo amthandayo. Oh. Ithonga malizondlala ifa libheka inhliziyo yenu ngoba niyu5 nje kanje. Liphe noma ngaba uba. Lipha noma ubani. Unoma ubani ozoba indlalifa, ungakhulumi ngendlalifa. Pho lo ogcino ongahambi, akahambi kephi? Akahambe ekhaya. Okusho ukuthi zonke izinto ezikhona la ekhaya ekabantu ezakhe ngoba phela zisala nobani. Nekhaya uyena mgcini wezinto. Ushiya inkomo, inkukhu. Wena uma ukhuluma ngefa ukhuluma ngento kamoya. Kodwa manje sayithatha thina sayibeka emkhubeni. Sayenzani? Sayenza inkomo, imbuzi nazo zonke izindlu na konke lento. Kusho ukuthi ifa akugona lokho. Hayi akusiko. Ifa kusamele kusithinte kahle ukuthi yini ifa. Ngoba ifa liwumoya. Ifa ngoba lihamba nenhliziyo yomuntu, lihamba nomoya womuntu. Ukuthi mangimnika leli ifa uzobabhekelela nabakwabo. Uzokwazi ukwakha lo muzi. Uyayizwa lento sijaba. Hey. Ngisamangalele nje le enhlanhla la ku2 no4. Uthi hayi ayakukho kuhle lo. Hayi ikhona okuhle la. Sengiyasho ukuthi ulaba u1 no2, u1 no3 no5 laba nje inhlanhla ihlale la. Manake. Hayi. Hey laba phela bafana nalomoya asebewenze umoya wenhlanhla laba babili. Ngoba inhlanhla yabo iqhamuka singaqhamuka usibusiso kubaba wabo siphinde siyoqhamuka kulo muntu abazomvusela umuzi uma bezomenzela kahle. Laba abahlupheki laba bahluphekiswa ukuthi abazi ukuthi kumele benzeni noma abatshenwanga ukuthi kufanele ukuthi benzeni noma unina wabo uyenqaba ukuthi bawuvusa umuzi waleli yakhe. Abacele ababuyile kubo. Yena afuna ukuba gwamanda ngoba babona benani benenhlanhla. Afuna ukuba gwamanda ukuthi abakhande lo muzi ngenkani. Bebe ethongeni bebalelwa kulabo abantu abavela njengomndawe ngaze ngisho kanjalo. Abangenandawo, abangenasabelo. Kodwa bengamakhehla. Bebangamakhehla la ekhaya. Okay. Imanga ijulile phela lento yalabo abantu ababili. Ngoba uyibuza ukuthi iwala kanjani inhlanhla kulaba kodwa bengaphilonga emsamo la. Laba babhilonga umsamo kusho ukuthi bona bathwala inkinga. No. Exactly. Yes. Laba babhilonga umsamo bayohlawula onke amacala. Uyabona ukuthi laba babhilonga umsamo icala lalomkhulu ubabona. Ngisho kubo ababukeli laba. Uma ukhono ungoqala nilandelana ningabafana nizelwe nonke. Uma ungoqala ubokwazi ukuthi lezi inkingo onazo namhlanje ekamkhulu wakho. Lezi inkingo onazo namhlanje ekamkhulu wakho. Uma ungaya kumuntu okwazi ukubona uzofika kutshela. Kodwa uma ungabuyela kwabadala ufika uthola umlando kamkhulu wakho uzobona ukuthi lezi inkingo eziphethe zayiphethe umkhulu wakho. Ziyaphela kodwa ngibuza into ebhedayo kodwa ziyaphela. Ya kuyenzeka iphela. Kuyikuthi abantu ababatsheni iqiniso abantu. Abazali bethu bayahluleka ukusitshena iqiniso ngoba basuke befuna sakhe imizi yana yabo. Mama mazivo usathinta lento ekambuni ukuthi ziyaphela na. Ingabe iqala kumkhulu noma umkhulu kwamkhulu. Inkinga le zothi. Uyabona ukuthi hayi phela isuke zona eziningi isuke iqalela. Lona ngoba hayi ngifuna ukukuchazela phela. Lona ngoba ukude usehlanjulukelwe ingane yakhe. Ewuba. Ewukhokho la ekhaya. Wahlanjukelwe ubani? Yilo wawuyo. Asithi laba bafinyelelanga ukwenza lezi ukulungisa lezi zinto. Kusho ukuthi uzobona umuntu oqala nje ukuthi uvuke noma uthinte lezi zinto. Ingakho lezi zinto kuthiwa zilanda kukhokho emumva ngoba wena ukhokho. Umkhulu futhi. Ingakho ubona kunjalo. Kodwa lona mayimlungisela uyise. Vele ngeke azakulungise konke. Kodwa lona mayimlungisela uyise, lo uyakhuleka. Ngoba lezi inkinga lezi
bese kuthi lo mayimlungisa Lewis kodwa once lo wangamlungisa Lewis ingqondo yakhe engasebenza ngoba kuyenzeka kube nengane nje ubone ukuthi lengane lena ngathi angazi noma mhlambe kodwa kufana nami kodwa ngathi kuliveza nje ngikutholi kahle ukuthi kwenza njani mangiphuma ngishona le kushona lena akungilandeli lo laba bambathwa zinkinga phela lo wokuqala nje umbathwa zinkinga okokuqala nje unina usuke lezi ingane ezalwa uthola ukuthi unini uyabreak uzalwe ngecala wena okokuqala lokho ubaba wakho ufana njenge rape kuma wakho ngoba uthatha igugu lalo mama uthatha ungcolisa isitsha sika baba walo mama okokuqala lokho wena nje ingakho izodunguzela lezi ngane zokuqala zidunguzeliswa ukuthi babe breakana uthola ukuthi kuqhuma igazi phela makuliwa noma ku breakwana kuqhuma igazi maqhuma igazi vele igazi liza nenkinga once uqala igazi kusho ukuthi khona inkinga wahlala wena kuyenzeka kuba isibusiso uma ukuthi amathonga kanjani avumelene ngoba leli igazi leli liphakela baba mkhulu selaqhunyiswa phela igazi kwagwaza inkomo kubulawa inkomo wena waphuma ngesinqindi kini waya emganweni wakho ningixolele babukeli ukuthi ngihlushwa lezi zinto lezi mkhulu is lento kakhokho okanye lento ya 1 no 3 no 5 ama miscarriages amaningi enziwa ukuthi uyabona ubuye silungweni kemnguni ubuye silungweni kemnguni ubani owathi akupreventwa imamkhulu cela ukubuza umbuzo okay ke ukuphuphuma kwezisu eziningi kulingane zokuqala zenziwa ukuthi okhokho inkinga zabo ziningi ngalendlela ukuthi kuzodingeka umuntu oyomela ini leza inkinga zekakhokho ngale kona mathongo phela ukuphuphuma kwezisu ayikho asiki akushuwa ukuthi imbewu yonke yokhanda umntwana kodwa nini imbewu nifaka kuyikhondom nina imbewu lo mama uzohlanzwa yini lamathonga ayohlanzwa yini uma lesi sidoda nina nizivalela kuyikhondom so le ngishoyo ngifuna ukuqondisa lapho ukuthi lama miscarriage adalwa yini phela lama miscarriage adalwa ukuthi kuyapreventwa kubulawa lesi sidoda okufuze ngabe siletha umsoco sibeka nalamakhehla azosekela lo mzimba walo muntu wesifazane ukuzazana abantwana bala ekhaya angazi noma ngithola kuyikuthi leli julile abantu ngeke baze bayizwe kodwa mina ngikutshela into yama miscarriage ukuthi once wathatha isidoda sakho amadoda kini wawavalela kuyikhondom ahlala kuyikhondom angafika kulomzimba womuntu wesifazane kuzonethe kuhlala ingane la ingasekelwa umuntu ngoba lamadoda onke uwenze njani wena uwalahlile uwabulele wena ophendula umbuzo mkhulu uthini wakho umbuzo umngoma naku mina ngiyazalwa ne kodwa ngizalwa as a second born ne kukhona umuntu oqala be-first born owendele kola mathongo ngiyabuza yini ukuthi kungenzeka yini ukuthi uhamba nje uyomela thina sizozala silandele la ngoba umkhulu womkhulu ebeneyinkinga eziningi ngalendlela yokuthi if ebephilile yena ebengeke azuze ini inhlaka ngiyafuna ukuza umbuzo wakho mnguni angani noma asichabu uyamuzwa nokuthi uthini mina ngifuna ukuza umbuzo wakho ukuthi kwenzakalani ngoba uma kuzozalwa ingane iphume yokuqala bese kusala le izohlala phezulu kwendwala ngiyafuna yilento ngisho ukuthi le izobe ingane esibili naye ingane yokuqala yebo so le inkinga lezi ebeyizowela kulo sizothatha lo but ngeke safana phela ngoba kukhona umuntu omele inkinga zani zikakhokho inkinga isekuthenini lo bekumele aphile ngoba bekumele aphile nje ngokuqala zonke izinto beziyomela ubani uye beyokwazi kwakho ini umuzwa la ekhaya okusho ukuthi insila za la ekhaya bezowela kubani bezowela kuye lo wafika wathatha indlu la
Siyavuma. Lona ke usenesikhwele sokuthi lo akamenzeli izinto. Ngiyakuzwa. Okungenzeka ukuthi akamazi kodwa uyazi ukuthi labo bantu laba abazalwe kanjalo yilabo abantu okuthiwa uzalula iwele. Yilabo abantu okuthiwa uzalula iwele athi uyabonakala kuthiwa uzalwe wembethe athi uyabonakala kuthiwa hayi wena unesipho esikhulu in siyadablisha ngoba siza nalo inkinga ziza nalo. Ukhokho wala ekhaya. Siyavuma ukuthi ukhokho. Umfana ukhokho nje angithi ngibalile ngishilo ngathi ukhokho lo umkhulu kamkhulu okuthi uthi lona ukhokho. Okay, nayi lento phela ngiyibuzayo ukuthi kusho ukuthi lo azahambe njengalendlela ahamba ngayo kwenziwa ukuthi vele inkinga beziningi ngalendlela ukuthi lo umele ahambe uyilungisela le kolamathongo. Sengekuzwa ke mbuni bengakuzwa ngithi ngishilo ngathi anguzwa kahle umbuzo wakho. Lona uyohlanza inkinga ezalo. Ukhokho uthatha lo ukuthi kwazi ukuthi kukhuleke lo. Yes. Then lona ke alungise indaba yokuthi isibeletho besingcolile ngesikhathi. Uspika sinomoya womuntu. Then kube lula kulabo abaphilayo. Yebo. Yiyo phela lento lena engiza kuyo ukuthi sibuye la ekuthenini ke lengane isizalelwa ke ayisaphumanga manje. Isizalelwa lokuzaneni ekhabonini. Ayi nazoke madoda iyabuya lengane mnguni isizalelwa ayisaphumi ke manje ukuthi bengawuzwa lapho umbuzo wakho ngoba mina ngiyazi lengane iphila. Awusibuye lapha ke natsa iphilanga imelela ukhokho lengane njengoba imelela inkinga ikakhokho nje okusho ukuthi iyona esiyoma ivezi ilethi inhlanhla la ekhaya. Uma yazeka iphinde yenzeni ihlazikulwe qedileke ngoba bakulungiselwa yona kulungiselwa abantu ukhokho okusho ukuthi amacala kakhokho ayingahlanziwe bonke laba bahluleka ukuhlanzana amacala akho wasethatha lo yena emthathela ukuthi kuze kukwazi ukwenzani ukuhlanzeka ini amacala akhe ukuze laba bathole ini inhlanhla qedileke. Awusibuye lapha ke nansi yale ngane isizalelwe ekhabonini. Ayi siyabuyela lapha ekhabonini amadoda. Hayi lengane isizalelwe ekhabonini. Shubile Bafuna ukuyithwesa inkinga. Ayi lengane yafika yazalwa. Awusibabeke bebathathu manje. Bazelwe bangabafana bathathu kodwa laba ababili bazalelwe kuphi? Emshadweni labo. Lona wazalelwa ekhabonini. Ayi nanso-ke inkinga eyenza ukuthi abantu babone bengaphumeleli bephinde futhi bayinike bona inkinga. Umfana. Yebo umfana. Ayi siyabuya manje. Lo uzalelwe ekhabonina laba bazalelwe emshadweni. Lo unedwe uyabona ukuthi laba bayakhula ikhala kubo linja lime kahle. Usefuna ukubuya lapha ekhabonini enze azothwala umsamo la ekhaya. Kanti yena akasiyo wakuphi owala ekhaya. Ungwala ekhaya ngani ngesende nani negazi la ekhaya noma kungowesende la ekhaya kodwa manje wasezalelwa kuphi ekhabonini okusho ukuthi inhlanhla zakhe zifikele kuphi ekuphi esekhabonini. Useyahamba ushiyani lapha emuva Inhlanhla. uya inkinga uzela. Okay ke siyabuya ke manje. Ngifuna ukuthi siyithinte. Angifuni siyigeje. Ngifuna ukuthi siyithinte. Useyasuka yena uzogwamanda umsamo la ekhaya. Ebengisuyo wakuphi? Wala ekhaya. Uzodala lo okumele ngabe uphatha zonke izinto aphume la ekhaya. Uzomnika inkinga lo omagcina la ekhaya. ngoba lamakhehla azovuka ke ngoba vele azothanda onke Uphuma phubando. ubani wena onke lamakhehla alele bani kulozalelwe emshadweni phela. namakhehla la abemele sembathe Amele bambathe lo sengala asenda kulomagcina. Uma esefike la kulomagcina lamakhehla uyafika lona uzowathatha akathatha amakhehla enhlanhla uthatha inkinga uzolanda inkinga kuphela lo uzosala nenhlanhla athi mayephuma la ekhaya ethi amlandele lamakhehla ngoba yena unothile
mayethe yakulo wamthola uneyinkinga and uyahluleka ukuyilungisa ngoba yonke into yakhe iselele Ngokukhaya umama. So manje singasho ukuthi lenkosana umlanjwana. yini umlanjwana lo umlanjwana lo uyolandwa njengoba besichaza ithunga eqaleni Abuzani madoda. ayi angazi mina angazi Yabona bazodida ba. angazi mina Uzodida ba. angazi Ngoba masikhuluma ngo1 no3 no5 umunye uzoyitshela ukuthi kahle umsebenzi wakhe lo. Ngaphizulela ekhaya umama uyabona. yebo kanti umsebenzi okamagcina kahle mawuthi uyabuka okamagcina ngoba lana amanye amakhohlwa maye ukuthi bawu5 umsebenzi okamagcina nalo omkhulu la ekhaya ngoba lona uzombona uzodumuzela ngoba magcina shothile mkhulu awuthi magcina shothile nisho ukuthi ingane yokugcina yebo angithi uba uthunjana maye ngowesifazana uthunjana maye ngowesifazana manje owesilisa nje umzali egcineni efuze ngabe uba uthunjana uba umagcina igama lithi ubani umgcini wezinto la ekhaya Yazi lento isho mkhulu le emapondweni. Akwenziwe njenga lento ukuthiwa ifa la itholwa umuntu njengesizulwini. Ukuthi ifa itholwa umuntu indoda nokuqala. Ngale kuthina ifa litholwa ubani? Yena umagcini. yebo vele kunjani oqala unothile phela umagcina ufika yonke into isikhona yena sekuwukuthi nje ayisekele leyo nto leyo ukuthi ngaphili loqala uyaganiswa enze sure ukuthi avulelwe igceke la uqedile nje yiyo lento kodwa eyenziwayo. akatholi lutho hayi angithi lapha lento isuke besibulawa umama uyamthanda lo oqala akwenzeki ngoba ngishamshiye kubo lona wamzalela kubo uyamlanda huyu mama umlandayo athi wena uwe engazi ngawo ukuthi ngiyaphila uwe ngaqala ukuzwa ngawubuhlungu uwe umnikazi waleli yakhaya umama akwenzeki uyamthanda lo angeke singabheja imali noma ungahamba yonke lemizi bancane umama ukuthiwa abayithanda ingane zabo zokuqala abafana kahle ngiyakutshela mina ubaba uzothanda lo nalo ubaba abazali bakhe ngoba lona vele uyamxosha ngoba sebeyalingana la ekhaya hayibo nkulumo iqiniso uyamxosha vele lo uyaphuma uyamxosha lo uyomakhelana umuzi ngoba la ekhaya usezoba nani umthetho phela usezofuna ukushaya umthetho useganile umama nenkosikazi yakhe sebebangikhishi kanti kulo umama usegugile usedinga ukuhlala phansi usedinga umuntu ozoma ekitchen phela abaphekele Mamkhulu le ndaba enkosana umlanjwana ilungisela kanjani ngoba lo muntu akanawo umsama ngithi yebo ubanga useyidalweni engale naye so manje usetholungisa kanjani indaba yakhe right I think kulungisa hayi lona uqondile ukuthi uye oyifake inkingeni mayizoya kubo uyifake inkingeni lo nje ufuna umenze njani asale khabo mama angasaya ngani hayi uyabuye yakubo kodwa ubuye seyokwakha umuzi kabani kayisa ubuye nje sezoyokwakha ini umuzi kayisa manje ithunga le isikhumba sembuzi yokuqala efanele aphume ngayo kubo njengoba eyifirstborn manje oba sibeya kubo ke manje umuzi kababa bakhe nomama wakhe sisuka kubo khabo mama yiyo ke lengibuzo kwakufanele ngabe wenzelwe ngayo ini imbeleko esiyenza ini ithunga yiyo ke leyo mbuzi leyo exactly okwakufanele ukuthi unina ahamba yomzalela kuphi ekhaya kubo bese kuya nale mbuzi yani yembeleko yiyo ke leyo nto leyo uma esebuye semdala ebuya ngembuzi yethunga uvulela abakwabo uhandisa igceke yena udedela abakwabo ukuthi kube yibo abalawula ngoba akasahleli ngoba yena vele akasahleli useyedlula udedela abakwabo ubashiyela inhlanhla bese yahamba yena uyoqhubeka nenhlanhla eyakhe inhlanhla yevele usuke nawo
useyophathwa lithonga laseKhakonina nelapha nelakubo lapha kuloya muzi. Kusho ukuthi mkhulu ungangena. Kusho ukuthi mkhulu laba abazalwa kuqala Banenkinga lapha. baphila kwimfihlo. No. Banenkinga lapha. Ngoba ngaphila ngaphili lo. Kubili nje. Angaphila ngaphili ngoba isibeletho asikahluma asikaze sahlala umntwana. Uyaqhandela nje ingakho kuba nzima ukuzalwa kokuqala umuntu wesifazana. Sijaba. Wena uzalwa inkingeni vele. Uzalwa umuntu osaqala ukuthola umntwana. Usaqala ukubeletha akawazi nokuthi kwenziwa kanjani mayizothetha. Akazi nix. Wena vele uzalwa inkingeni. Ingakho uzodumzela. Siyadungizela masibo. Uba nenhlanhla ke kodwa uma kuyikuthi uzalwa intombazane eqale wasiyazana. Ayiba nenhlanhla ngoba intombazane iyakuflashela. Ukwenzela izinto ibelula intombazane. Ngoba zonke izinto eziyovela ngale ntombazane izowela kubani? Kuwo. Eish, yabona. Manje mkhulu akuphazamisa. Akwenzeki ukuthi leyo mfana wesithathu kulabo abawu5 ivele kuye le ndaba ukuthi kufanele abuyele ekhaya kumama konke esekhaya kumama. Ngeke lo isithathu. Akwenzeki ukuthi ivele kophathi nendawo. Ngaphandle manje ukuthi bobathathu bazalelwa le. Ngakhaya lo mama. Base behanjiswa. Kodwa uma izozalelwa ngapha ayingeke kwenzeke. Akwenzeki. Hayi, kanjani? Umuntu Ngaphandle manje ukuthi kunento ejulileyo engale kwakhe. Ya, sikhuluma nje into egeneral ukuthi lo wesithathu. Ngaphandle mayiphiwe lo. Embethwe. Noma embethe. Lo. Hayi mayimbetheke noma embethwe ke lo uzoba nenkinga phela. Khona into okufanele ukuthi ayilanda esibelethweni na kanjani. Ngoba ngeke umbathwe abantu ababodwa. Kodwa ithonga libe njalo. Hlanganisile. Uyilanda kanjani ke mkhulu? Engasiyena oqala lo ufanele hayi olanda okwakhe lo. Akalandeli umndeni. Olanda okwakhe. ulanda ngembuzi. Ya uyakhona bafike bamhlabela imbuzi. Eyadla inyama la. Manje lenkosana mfethu into engifuna ukuyibuza la ukuthi ubungozi bokuthi lo muntu angasabuyi ngapha kubo asala aqhubeka ngempilo ngoba inhlanhla yakhe ihlezi ngale ekhaya ngabe ubungozi bukhona lapho na ukhona uma ukuthi abazali bakhe abafundiswanga ngaleyo nto njengamanje nje abantu abaningi abayazi leyo nto bayiqabuka nje uzobona ngisho amakhehla amadala ayitshela ukuthi azisinto noma ayitshela ukuthi azi izinto lezi zemsamo ayi azoxakeka la and benzowabuza lapha bengeke kaniphendula abengeke kaniphendula ngoba ibuyela lapha ekuthenini ngithi mina into yesintu ihamba nomoya iwumoya ngoba yonke into esiyikhuluma la elokuzaneni lokhu kuSolomoya TV izinto esiyilalela emoyeni asiyiqhamukele nje nazo asiyiqhamukele nazo ngoba kube siyiqhamukela nazo noma khona la siyifundiswe khona ngabe siyaxakeka mase kubuzwa ngabe sixakekile kakhulu aliki kehlo olibona kulamakhehla khona nje elingakutshena ngalento engitshena ngoba umoya uyasikhulumela wona umoya sithatha isihloko njengoba sinjalo bese sisemoyeni ingakho siqhamuka nento ezihlukile njalo sizoqhamuka nento ezihlukile so ngiyazi ukuthi abanye bayitshela ukuthi iSolomoya ihamba kangaka lama video azophelelwa ophelelwa obani abazophelelwa amatopic naye phela amatopic ithi buza mngulu ngiyakuza ufuna ukubuza somkhulu kahle umsebenzi wendoda ushaya umthetho welezi inamba uqedile nje ukushaya umthetho wezinamba nje kuphela ukuthi mawuyinkulu noma ungoqala ukwazi ukuthi ubhekelela abakweni abakulandelayo ube likhanda kulabo abakweni babuke kuwe ngoba once wena wabheda bazobheda bese leli thonga lembatho yedwa kulabo abancane enze kahle bese ufuna ukumbulala wena ngoba umbone enza kahle bese uyitshela ukuthi wathatha into yakho uzoyithatha kanjani into yakho ngoba eyakhi kuwe uwe ungafuna ukuyinaka futhi oyingcolisa futhi okay so umsebenzi wakho ezubaba
isinoma sho wenza sho ukuthi lezi ingane uyigcinela kahle usiko noma umkhuba wala ekhaya noma into yesintu kamoya njengalezi inamba. njengalezi inamba. Okwesibili Ungayixovi lezi ingane okokuqala. yeah. Okwesibili ungavumeli umfazi ashaya umthetho ngoba uzoyiqova lezi ingane. Ngoba uzocabanga yena ngesizwe. Uzocabanga ngothando ngokusika kwakhe ukuthi ubani owasika kuqala ngoba kunabantu abazala lapha angabazweli ubuhlungu kakhulu. Amzwela ubuhlungu bokuqala yilona athi mayethintwa unyikazi la esibelethweni. Inkinga lento ngoba ngeke ngaxabanisi futhi. Angeke ngeqatha Ngoba if umthetho kumele ushawe indoda kodwa ingane zikhuliswa umfazi. uyayibona umfazi kumele umfundise umthetho wena wala ekhaya Engakayizali lezi ingane. engakayizali ngoba phela mayifika engakayizali la uzomtshela ukuthi la ekhaya kuphilwa kanjani. Umthetho wala ekhaya uthi umthetho wamakhehla kithi uthi umthetho wala ubaba mina owangifundisa ukuthi ingane ikhuliswa kanje. Mayisezala ingane yena ezofuna ukushaya wakhe umthetho olunye udaba. Phela u12 umkhulu isikhathi sifishane leso. Noma mhlawumbe isikhathi eside. La wena uzofika uthi hey wena awuzokhuluma lapha umsamo uzokhulunywa unumber 3 unumber 2 athi kanjani. Angithi manake angithi uyayibona ukuthi abantu besifazane bafa kanjani namhlanje. Angithi uyabona ngiyabona GBV nezingane. yeah. Kuyimanje nje angathi ngithe ngithi mina ngihlala ku-YouTube. Manje ngingena lapha ku-YouTube kuthiwa kukhona umfana obulele angazi ukuthi ubulele nganoma usisi wakhe nezingane angazi noma ubulele umama nezingane. Ingane leyo uyayizala lo muntu noma yakwabo ibulele. Uyazi yini into eyenza lokho ukuthi umfazi uhamba ngomsiko mayisikelwa yena ngaleyo ngane uyayithanda leyo ngane ngisho ingenza kabi. Manje lamakhehla afuna ukubuyisa umthetho. Ugovernment uthatha abantu besifazane babeka phezulu wabagibeza emakhanda baba zinhloko amadoda aseyini zinsika manje asesekele enindoda ayikwazi ukusekela ayikazi yasekela nje nani. Kodwa namhlanje amadoda asephendulwe ini isisekelo. Indoda iyembatha iyaqonga iyengamela indoda. Kodwa manje abantu besifazane bayini sebengamadoda baphinde bayini bangabafazi. Banobulili bendoda nobulili besifazane. Bathi mina ngiyindoda ngumfazi. Mina ngikwazi ukuyikhulisela mina izingane. Phethe ekhaya. Ingakho babona abantu besifazane nezingane befa kanje. Ngoba lamakhehla sezulwini ayehla. Mayifika lapha emhlabeni afika kumoshakele enzeni. Abulale. Angene nje endodeni ukuthi wena yini edala ukuthi ungawushaya umthetho la ekhaya uhlulwa abantu besifazane kube kuwe indoda. Icasuke indoda ishaya umfazi. No. Ngoba isindwa yilamakhehla. Isindwa yilamakhehla lamakhehla ayijoja le ndoda ayifaka iqabanga la ingqini. Ayijoja enabantu uyazi ukuthi ngiyabezwa nje ngisho abaculi bomaskandi bathi akwehla ukubulawa kwabafazi nezingane ini ugovernment ini abayiqondi lento ukuthi yini. Lento umoya ojulileyo lena yokufa kwabantu besifazane. Iumoya ojulileyo ukudukiswa kwabantu besifazane bathathe bagijeze phezulu kwamadoda. Wathi bagijeze phezulu kwamadoda abanawo amandla okubulala nokubulawa la. Nokulwa njalo. Mawuqala wena usumkhulu kule ndoda uzofuna ukuyishaya umthetho indoda iyacasuka amakhehla kuba ayacasuka. Mayiqale ecasuka izokwenza noma yini ibonise yenzile. Ukuthi ngamosha. Yebo abantu besifazane siyabazi ukuthi banamandla ajulileyo abo. Kodwa ingakho bezofa ngoba lawo mandla lawo abasawasebenzisa endaweni ekuyiyona. Abawasebenzisa endaweni erongo. Bafuna ukuwasebenzisa endaweni yamakhehla. Manje amakhehla eza kabi ngoba isisekelo la ekhaya seko isekelo ilokuzana inhloko sezimbili la ekhaya. Sezinje. Inhloko. Bese kuye ngokuthi umuphi ukwazi ophiwa amandla amakhehla. Phela amakhehla umlilo. Izangaza ayisekho. Abantu abangabe bayizangaza sebephenduka amakhehla. Noma sebeyiphendule bona ini amakhehla.
bafuna ukuba amadoda bona enamadoda azalwa amadoda amadoda mbathwa amadoda uma umuntu wesifazane uzothi uyindoda wena uzombathwa amakhehla bese ufuna ukuba nekhehla phezulu Okay. Manje mkhulu ngicela ukubuza lana mkhulu ayihlangani nalento le ukuthi abantu besilisa basheshe bashone. Iyahlangana uyazi ukuthi kwenzakalani ukuze umuntu wesifazane afe uma lamakhehla la asethe yena uyindoda la ekhaya washaya umthetho wenza zonke izinto aseyafika lamakhehla asathi ke ngoba wena uyindoda sacela ukwembatha kuwe mayiselwa lamakhehla la kufanele ukuthi kube khona elihlulekayo phela la kusekuya ngokuthi ngoba linamandla nje naleli elembethe umuntu wesifazane lembathe emzimbeni unjani onawo namandla noma okwaziyo ukwemukela lamakhehla ngoba icima mlilo abesifazane noma izangazi ayisekho izangazi kwaba khona yini amadoda anobulilo obili ingakubona intabani nje izangazi ayiwela ngapha emadodeni zivuka ngapha emadodeni zifuna ukuphendula amadoda engathi iwona insika zaleli khaya manje silimele kakhulu besithi sikhuluma ngezithunywa zeinamba ayisesekwenza upart 2 madoda sokwenza upart 2 mase sithinta izithunywa ukuthi izithunywa ziza kanjani kwenzakalani okwamanje sisuke sajula kakhulu sajula emsamo sajula ngamathonga sajula ngokuphathwa kwekhaya angazi ke bafowethu mhlawumbe nisafuna ukubuza esisuke sajula kakhulu Umoya usilawulile mkhulu hayi. Sifuna ukuyenza. Ayenzekanga mkhulu. Angazi ukuthi khona usafuna ukusho. Mina nje uthe ungithukile umkhulu angisengiright. Ngoba njengoba sizala sisema firstborn sesibhlungu Ayifana nawe namhlanje ngathi lesihloko wena nami nawe. Oyengakho benhleli la. Lo moya mdala, lo moya uyalawula lo moya. Yenza imibuzo yabo. Uyabazo. Ipersonal Sheta manje mina. Vale the video. Okay, siyabonga babukeli beSolomon TV, siyabonga kakhulu bafowethu. Niqhubeke njalo ke nisubscribe nivule le TV, iqhubeke njalo ngoba izoniqhamukela nezinto ezizimfundiso ezinhle. Uyosinda abantu bengafikile. Basinde Nkosi yami ngoba lamakhehla asithumile nathi ukuthi sizila sizobuyisela okuyikho waqiniso noma eqinisweni noma kubo omkhulu endulo. Siyabonga kakhulu. Amen. Kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa